sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo, ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali, sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Uhlelo lanamhlanje sibheka isihloko esithi ukubethela. Emandulo, ukubethela ke bekubukeka njengento ebaluleke kakhulu futhi neyenza ukuthi ikhaya liqine. Namhlanje kuhlelweni sithe sike sikhulumisane kabanzi ke noDokotela uThabethe ozositshela kabanzi ngokubethela. Ukubethela kuqinisa ikhaya nabantu abakhona, kwenzela ukuthi umphezulu ungangeni nabathakathi bangakwazi ukubasebenzisa, kwenza ukubethela umuntu akhule kahle esakhula, mayesemdala aphile kahle. Ukubethela iyona nsika yokusebenza, iyona nsika eqinisa umuntu ukuthi ahlale isikhathi eside emhlabeni angathathwa izimfamona. Ukubethela nje iyona nto enzima kakhulu futhi iyona nto ebaluleke kakhulu. Uma ungakwazi ukubethela usuku ungasilutho ngempela, ngoba izulu lizongena nabathakathi bazongena, nezilwane nje ezithize ziyangena ekhaya uma kungabethelwe. Kungena noma luphi uhlobo, inyoka, imfudu noma yini nemfene, ikakhulukazi imfene ey'suke zizoganga ekhaya, zizokona isimo sekhaya. Uma kungena imfene ekhaya akukho ukuthula kulelo khaya, baxabana abantu, bayagula abantu, bayizinto zonke abantu kuleli khaya. Kungakho-ke ukubethela kubalulekile nje, kumqoka. Inyanga engakwazi ukubethela sisuke sithi isakhasela esiko, ayikaqedi ukufunda. Ukubethela ikhona kumqoka kakhulu, futhi-ke uma ubethela kunezinto ongazenzi noma ongazidli oyizilayo, ngoba ufanele uqine wena mbetheli, wena msebenzi wekhaya kufanele uqine, ube nesizotha, ube nesithunzi, ube nakho konke, ngoba ngisho ukuthi kukhona izinto ongazidli usuke wenzela ukuqina kahle ukuthi umsebenzi wakho ume kahle, ukwazi ukubethela, ukwazi ukuqinisa umuntu, ngoba ukubethela uqinisa umuntu ukuthi angathakathwa noma angafi, ngoba nje kukhona enye induku esike siyakhe eyenza ukuthi umuntu angafi. Kodwa-ke ngesimo samanje asisayisebenzisi leyo nduku leyo ukuthi umuntu aze adonswe ngesikhumba, ngoba akekho umuntu ozomnakelisa amenze noma ngayini. Sekungakho-ke sesize sayiyeka nje, sathi sabona ukuthi iyahlupha, ngoba iyenza umuntu noma sekuphela isikhathi sakhe abelokhu eqhubeka aphila, kodwa ubonke akasakwazi ukwenza njani, akasakwazi ukuyisiza, akasakwazi ukudla, akasakwazi ukwenza njani. Ukubethela kumqoka kakhulu bazalwane, ukubethela kubalulekile. Ukubethela iyona mpilo yomuntu okuyona emqoka kakhulu. Umuntu obethela ekhaya umuntu osuke enikezwe lo msebenzi wokwelapha. Ungabethela umuntu wesimame uma ufundisekile ukubethela, uyabethela futhi umuntu wesilisa uma ufundisekile ukubethela, uyafundiswa ngakho ukuthi kuyinto enjani, kuyinto enziwa kanjani, iziphi izinto ofanele ungazenzi, iziphi izinto ofanele uzenze.
Kufanele uqoqe izinto engizoyifuna la ekhaya. Ngifune inkukhu noma kuya ngokuthi isimo sakho sinjani noma ubethelela ukuthi abathakathi noma ubethelela impi ngoba ukubethela kuyinhlobana eziningi. Ukubethelela impi kuhlukile nje kunezinye izinto. Kuba nezinto oyifunayo ngoba kube khona ukuthi ufuna imbuzi uzoyidlisa insela zalaba bantu obaqinisayo uhambe lembuzi uyoyilahla noma uyigqiba iphila usuke usubathebulile ke laba bantu usuke usubaqinisile ukubethela uyabethela uqinisa umuntu ukuthi angadubuleki ngaleyo ndlela leyo usuke usunezinga eliphezulu ukwazi ukwenza izinto ezinzima umphezulu nje kuba into encane isibhamu into enkulu uthakathwa into enkulu ubethela nje ngizothi kubaluleke ngendlela emangalisayo uma ungabethela ekhaya usuke ungenzanga lutho impela ungamlandanga umuntu ozobethela futhi uthola umuntu okwaziyo ukubethela okwangempela hayi umuntu ozochitha icala nje ukuthi uzobethela kanti uzohlala afike lapha ekhaya angabacaba abantu angenzi lutho angayithatha insila zabo angenzi lutho nje okuzobenza ukuthi babe nethemba ukuthi la ekhaya kwenziwani ubona ngokuthi kube nezinto ezenzakalayo lapha ekhaya ubone ukuthi ukubethela kwalo muntu akukho kungena izulu kungena ilwane kwenzeke noma ngayini la ekhaya ukubethela kwethu ekhaya kulungisa yonke into ngisho ukudla akupheli noma kanjani kuba nemali la ekhaya kube nayo yonke into kube nokuthula kube nokuphila kusho ukubethelwe kahle ke lapho uma ungakwenzanga ukubethela kahle akukho ukuthula la ekhaya nezingane azithola umsebenzi nokufunda kayifundi ziyafeyila zenza yonke into utshengisa ukuthi ekhaya kunomoya babe abangaxoshiwe okuyibona abasebenza la ekhaya kufanele uqikelele ukuthi umsebenzi abawenzayo bafundisekile ngawo ihlozi lamfundisayo lamfundisa into okuyona noma kumuntu afunda kuyena wamfundisa into okuyiyona yona yena umbuzo imbuzo nje eqinile kakhulu ezokwenza ukuthi ubone ukuthi lento ayikhuluma uqinisile ngoba bakhona abantu abathatha amashansi athi umuntu uyinyanga kanti akayona inyanga uyifunela imali nje uma uyobethela kufanele ungayidli ingulube ungawufishi uphinde futhi ungalali nomuntu wesifazane uma uyobethela uzile nje ube umuntu ozilile umuntu ophethe kahle futhi ungawachitha amanzi noma kanjani uwachitha wanyenyisa amanzi ngoba lokho kusondeza umbane noma kusondeza umphezulu inkomo eshawe ngumphezulu futhi awuyishwe nanyanga ishwa ngabe ngazona inyanga futhi isisetshenziwe iphekwe ngentelezi ichelwe ngentelezi Namhlanje sokhuluma nowesimame osephume ebunzimeni obubi kakhulu. Impilo yakhe ayikaze yabalula kulo wesimame nangu ke silandisa ngendaba yakhe. Sawubona ingonyama. Igama lami nguNontahla ngoMzimela esigodini eMenzaniyana enkosini uMzimela impeyintombi. Ngiqala ukuba nenkinga ngaba nenkinga ngayitholi kahle esikoleni ngaphumeleli ngahamba iswa kumuntu ngafika umuntu omunye wangitshela ukuthi izinto zami ayihlangani ngawangenzela lokho engenzela khona then ngahlala kwazothi ngo2018 last year ndlela mangifika esibhedlela la bangilalisa bangithatha amagazi if bengithatha amagazi ngasithola ukuthi lapho ngi-HIV positive if ngithola ukuthi ngi-HIV positive ngahlala uFebruary March April banginamaphilisi ngawaqala and then emveni kwalokho kwathi ngabo May bagcina sebengikhipha esibhedlela la and then phuma kwami esibhedlela ngalokhuzana ngafika ekhaya ngenxa ukuthi ikhanda lami ngapheli elalingiphethe kakhulu ikhanda bahlangana umndeni wami wezithatha kwathuba yalela ukuthi kunomuntu okuthuba Thabethe osesikhawini H2 ngaphuma ngeza esikhawini nomndeni ngafika Thabethe ngahlola wathi mangihlolela wathola ukuthi izinto zami ayihlangani even ekhaya even umndeni asizwane nomndeni uhlakazekile umndeni wakithi kaMzimela
wathola ikhanda ukuthi lingiphethelani wangihoshisa ngahosha kabili kathathu ikhanda ngalizwa seli right wangicaba ikhanda for ukuthi ikhanda libe right laba right ikhanda wasuka lapho uButhelezi ngamxoxela ukuthi uButhelezi inkinga ngidla amaphilisi ukuthi nokuthi kunezinto engakwazi ukuzenza ngenxa yalezo zinto lezo wangenzela imbiza uButhelezi wathi angihleze ngiphuza leyo mbiza leyo ngayiphuza ukuyiphuza kwami wasengithatha uButhelezi wasithi ena ngingahamba yini ngikwazi ukucheck ukuthi after 3 months ngahamba ngayo check ngathola ukuthi igciwana nginalo kodwa ngenxa ukuthi angikwazanga ukuyeka amaphilisi ngoba ngangivele ngiwadla ngaphinda futhi ngaqhubeka ngayiphuza imbiza kaButhelezi ngayiphuza ngaphinda intando ngidlulisa 3 months okwamanje ngiyayiphuza imbiza ngiyawaphuza amaphilisi ngilinde kuphela mhlawumbe ise 2 months 3 months mhlawumbe bese ngiyawayeka ngoba yonke into yami i-right akukho la nginenkinga khona okwedlozi lami lokho kwakungihlupha kakhulu ngangibuye ngihlushwe imoya owathi mefika ayithola wahamba wayekhaya wangilungisela lokho ngathenga imbuzi ngathenga amabhakede okwenza okwemoya wafika ekhaya kaMzimela wangimisela idlozi wazosihlanganisela imndeni wethu ubungazwani sabuyelana sabomndeni sathelelana amanzi saqhubeka sahla ndawonye okwedlozi wangimisela igobongo ngaqala ngithanda ukushayela emzini wakhe kaButhelezi ngoba ngangisenenkinga ekhaya ngashaya igobongwe ngasuka lapho ngase ngahamba sengibisela kuphi kithi kaMzimela sengiyophothula igobongo if uyophothula igobongwe uthenga imbuzi uthenga amabhakede uthenga igologo wasemsamo amakhandlela wangiphothula ukungiphothula kwakhe ngabe sengibona izinto zami ivuleka okwamanje ngibonga kakhulu ukuthi ngiyabonga bakuchukama ngibonga kakhulu kuThabethe ngoba ungisize kakhulu empilweni yami yonke nginenhlahla manje ngahamba ngayolahlwa emfuleni mengiyolahla emfuleni wathi ngithenga inkukhu leyo nkukhu wafike wangilahla ngayo emfuleni ngageza ngomuthi oqala wafuna ngigeze ngawo ngageza ngowesibili wafuna ngigeze ngawo izinto zami ziyakhanya akukho la kumkhona endleleni yami ngale baba lo nganyalelwe yena ukuthuba kuThabethe ngithi uyasiza kakhulu baningi abanye sengibabonile besizakala ngibayalela kuButhelezi ikakhulukazi kwi-stroke ibhandi lozo zinto lezo izifo esengeke ngibone ngaze ngavolunteer ukuthi ngizosebenzela yena ngoba nginawo amandla okwanele kumkhokhela akangibizanga malethini ngamsebenzela ke njengamanje ngisebenzela kuButhelezi ngokungilapha kwakhe ngokuzinikela nami ngokuyikhandla kwami kuyena namanje ngisaqhubeka ngisathola usizo olukhulu kuyena mina angibanga ithwasa kaButhelezi ngafika kuyena ngisiguli ngazi wangihlolela kwathola ukuthi nanemoya imoya yami iphezulu kakhulu kufuneka ngimiselwe amagobongo hayi amagobongo okuthasa amagobongo okwehlisa imimoya ngawashaya ke lawo magobongo la kaButhelezi ngisizakele futhi kakhulu into eyayenzeka empilweni yami uma ngangithola umuntu wesilisa wayengahlali uma ngifuna umsebenzi ngingaqashwa kufuneka ngize ngiphume ngiyosebenzela abantu abamnyama kuningi izinto i-challenge engabhekana nayo empilweni ekhaya even emndenini babengangibheki even abantu abangani babengijikela ngenxa yezinto ezazimina emzimbeni angikaze ngize ngithole ukuphumula shothi from ukuphuma esikoleni yini ongangokuthi umkhonyana even ngisho uthiwa eselobolile wayehamba ayona ama-challenge amaningi engihlangabezane nawo empilweni engifike ngasizakala kakhulu kuButhelezi ngakwazi ukuqhubeka nempilo Udokotela uThabethe inyanga edume kakhulu endaweni yaseSikhawini. Namhlanje sithe sike sixoxisane naye sithole kabanzi ngomsebenzi wakhe njengomelaphi wendabuko. Oh sanibonani. Ngiyajabula ukunibona nila ekhaya nizongibuza imibuzo ebalulekile.
kuyangijabulisa ukuba khona kwenu, kuyatshengisa ukuthi igama lami lizoqhubeka liye phambili. Ngiphethe umsebenzi wokwelapha nomsebenzi wevangeli, lezinto ngiyiphethe zombili. Ekwelapheni-ke ngaqala ukuhlushwa yihlozi ngama-70s ngangisafunda, ngaze ngayeka ukufunda ngaqala ukusebenza. Mangisebenza-ke la ngihlupha kakhulu ihlozi, lokhu lingibonisa izinto ezithize ngingazazi ukuthi yini lena. Ngaze ngathathwa ngomunye ubaba wangisa enkonzweni, bafika enkonzweni bangitshela ukuthi kufanele ngimukele umsebenzi wabantu abadala, ibona abanginikeza umsebenzi, futhi angezi kuye ekuthwaseni, bazongithwasisa bona, bangitshele emaphusheni. Nangempela ngakumukela lokho, kwaba nezibonakaliso eziningi engangiyibona zingitshele. Ngisho noma kuzoduma izulu, ngangivuke ekuseni ngibatshele ekhaya ukuthi izulu lizoduma, ntambama yenzani ukuthi nokuthi nokuthi. Nangempela bakwenze lokho, noma kwesinye isikhathi bahambe bagijime bayolima mhlawumbe ingadi yabethize ngoba sengishilo. Nangempela kwenzeke lini. Lo msebenzi ngibiziwe kuwona ngoba angazi ngithathe ngisho usuku olulodwa noma isonto elilodwa noma nje inyanga eyodwa ngikumuntu ngicela angifundise. Bebengifundisa ephusheni, ngawuthatha-ke lo msebenzi. Kwathi ngo-96 ngayibeka iy'ntambo zokusebenza, ngaqala ngabhekana nawo. Uqala kwami ukubhekana nawo ngaba nengcindezi enkulu ngoba abantu bengibasebenza ukusukela ekuseni kuze kuyoshaya o-3 bangakusasa, ngingasitholi isikhathi sokulala. Ngawubona-ke lo msebenzi ukuthi cha, ngempela ngibuziwe kuwona ngoba ngendlela oqhubeka ngawo uyangenelisa, futhi angisakukhaleli ukuphindela kwami emsebenzini ngoba engikuthola khona kuyangenelisa. Ngoba ngikhuluma nje nginey'nkomo, nginamasimu, nginogandaganda, nginayo yonke into, nginamakhaya amaningi esengiwatholile ngawo lo msebenzi. Kuvele kufika umuntu nje athi hayi Thabethe, ngicela ukukunikeza ikhaya elisendaweni ethize, hhayi ngilithathe ngibone ukuthi kukhona abanginikezayo. Lapha kwelapheni ziningi izifo engiphiwe ukuzelapha ngoba ezinye-ke uhulumeni usasivalile kuzona ukuthi asingasho ukuthi siyazelapha, kodwa siyabantshontsha abantu sibalaphe basinde. Ayisho yena umuntu uthi hayi sengisindile, ahamba ayo-check-wa atholakala ukuthi usesindile. Kodwa-ke ngokulalela umthetho kahulumeni asiyiphakamisa, asisho ukuthi siyakwazi ukwenza lokho, ngoba umuntu ohlanyayo ngiyamelapha, umuntu ongawuthola umsebenzi ngiyamelapha, umuntu ongawuthola umendo ngiyamelapha, umuntu ongaganwa ngiyamelapha. Ziningi izifo engizelaphayo, futhi namakhaya ngiyawaqinisa, aqina amakhaya nabantu ngiyabenzela inhlanhla. Umuntu abe nenhlanhla kuyo yonke into ayifisayo, noma ngawufisa ukuganwa, noma ngawufisa ukuthola umsebenzi, noma ngabe ufisa ukuba nemali. Angisho konke nginemali eningi, kodwa ngiyakwazi ukubenzela abantu, bakwazi ukuphumelela entweni esuke beyifuna. Njengoba umuntu mayebona ukuthi hayi imali iyabaleka, uyafika la kimi ngimenzele imali ibambe kasho ukuthi hayi cha, sekuhamba kahle, imali ngiyayithola. Seziningi izinto enginazo kulo msebenzi. Ngizophakamisa ukuthi nginobizo kuwona ngoba angifundiswanga muntu, zonke lezi zinto ziqhamuke ephusheni. Ngokuhlala-ke ngikhona la esikhaweni e-H2 e-3392. Inombolo yami u-071 7632433. Inombolo engitholakala kuyona. Enye-ke angiyazi ngekhanda ngize ngiyibuke kuqala, kodwa kuyiyona mqoka nerijistekile, iyona lena engiyishoyo engitholakala kuyo. Noma ngasiphi isikhathi ngaphandle kwangesonto kangitholakali ngoba ngisuke ngisesontweni. Cha baba, impilo yakho uma siyibheka lapha kulamanzi, bathi labantu lapha kulamanzi wena inhlanhla unayo, kodwa inhlanhla yakho iphazanyiswa isimo esithize nje sesilwane, ngoba ngelinye ilanga uye uphuphe unomuntu wesimame kodwa ongeyena wakho ubone usunayo. Yathi-ke le nkulumo
isimo sekatokolosha leso wona usuhambe wakudalela amazinga abushelelezi ngoba nabantu swana nabo isikhathana esincane bese niyaxabana ongasuthi nixabaniswe yini kanti futhi ithi lenkulumo kuze ukuthi noma ngelinye ilanga uphethe isimo semali ungayazi imali yakho ukuthi uyisebenzise kanjani uyibone nje ingasekho izinto eziningi uyazigqoba awukwazi ukuyithola ngesikhathi esifanele nangesikhathi ufisa ngaso ukuthi uyithole bese ziyakubalekela nabangani bakho uba nabo okwesikhashana umtholo umngani wakho esekujikele umngani wakho angasakwazi ukuhambisana nawe esekuhleba senza yonke into yathi-ke le nkulumo kufanele kwenzeke lokho ngoba isimo salento lena leli thunzi lesilwane elilapha kuwena kodwa le thunzi lesilwane alihambi lodwa lihamba nesimo seziso iziso wathakathwa ngazo ngoba bangagijima baze bathi wena uyethwasa kanti awuthwasi lezi ziso ezifuna ukuxoshwa ngoba izona ezikwenzela isinyama kufanele ukuthi-ke baba kulezi inkinga zakho uma sewelashwa uhambe uyolahlwa ngenkukhu le nkukhu uma ulahlwa ngayo ingabulawa kufuna le nkukhu idle igazi lakho uma idla igazi lakho izobihla lezi ziswa nalodokolosho le nkukhu bese iyogqitshwa iphila bese ulayithelwa izibani lezi zibani uzoyilayitha kodwa ube ngaphesheya komfulo bese ucela kuzo inhlanhla lezi zibani lezi yobe siyavuleka ke inhlanhla yakho uma usubuya lapho ke ekwenzeni lokho usuthola futhi inkukhu emhlophe no10 rand wephepha usowenzelwa inhlanhla ukuthi inhlanhla yakho engabaleki nabantu bangakubalekeli bakuthande ngendlela ofisa ngayo. Mawufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga, thatha le namba ebhalwe phansi. Kwasukasukela. Mbukeli, siyaliguqisa uhlelo njengamanje. Sizobonana ngeviki elizayo.